Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Adale Isphihli Sengozi Amaphoyisa asebhalito ngesikhathi ezama ukujaha emgulukudu ebeqhekeza imizi yabantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijoyinele likhasi wamulekela igama lami usibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Amaphoyisa asePhoenix ashayise uhlobo lemonto VW ngesikhathi ezama ukujaha emgulukudu ebeqhekeza imizi yabantu ebhalito namhlanje ekseni. Uphiko le reaction unit South Africa wasithele phekwa lengozi eyenzeke phakathi kwemonto yamaphoyisa kanye nesisulu sepholo. Kube ukuthi udriver wepholo kanye nowamaphoyisa akazange alima. Amaphoyisa lawa adale ingozi kube ukuthi ebe backup ezama ukulekelela amanye abejaha emgulukudu. Kube ukuthi ebeqhekezele abantu ebhalito namhlanje ekseni agcina asesithela phekwa lengozi. Kube ukuthi ke akulimalanga umuntu ngenhlanhla yizi izimonto zigcine ngokulimala kabi. Afethu ke lezi endaba ezebhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalo daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.